Ngizothini? Ngase ngithulela. Ngoba wonke umuntu engithi manje ngizama ukuthi ngimsondeze kunini ngiyaphucwa yena. Ngikhulunywa kabi. I-leadership yase-KZN nje mina ngimuhle kahle kuyona. Ubuholi nje base-KZN angimuhle nje mina kubona. Angimuhle enhlobo nje kubona ngoba kunabantu abane connection kubona abangikhuluma kabi kubona. Uzothi so nje bafowethu isithe esikhulu singaphesheya. Le yethu bafowethu. Angazi ukuthi ubani ongamaphakani nendawo ayikhuze ikhuze ngoba isihlava esibi ayisakha isisiphambili. Angazi lesibanga kangaka bafowethu. Manje yabona manje yonke into engiyenzayo ivele nje kuliwe nayo. Yonke into engiyenzayo nje uma ngingasho manje ngithi mina kusasa noma ngesonto ngizobe ngihoste bani, lo muntu lo ngeke nimbone ngesonto ezikumina. Uma ngingasho manje ngithi mina ngiSunday ngizobe ngihoste bani, lo muntu lo ngeke nimbone ngesonto. Ngeke nimbone ngesonto lo muntu ngoba bazoya kuyena bamtshele ngami ukuthi bafike bathini ngihamba ngazo, ukuthi bafike bathini angazi. Uthi umbona kwenye indawo akuyonto esifunayo leyo, akuyonto esifunayo leyo. Into ngithi mangikhulume ngoba nizomohla bese ngithule ngingasenzi lutho. Nithi awukhoma kwenze njani manje? Ngithi ngikhulume ngoba isihlava esibi. Akekho umuntu mina ongangireplace mina. Akekho umuntu mina ongangireplace. Noyedwa. Akekho mina umuntu mina ongareplace mina la ka TikTok. Noyedwa. Futhi nami akekho umuntu engamreplace nami. Because wonke umuntu uhamba ngepace yakhe. Wonke umuntu uhamba ngejubane lakhe. Kodwa kungiphatha kabi mina mangabe ngizokwenza into mase ngiyangiphuca. Ngiyenze ningiphuce. Ngihambe ngiyokhuluma nabantu abathize. Ngigijimene kubona nibavimbe nibavale ningikhulume kabi mase lonto leyo ikhombisa ukuthi anisenze into enifuna niyenze nina. Seniyalwa. Yabona? Anisenzi lento efuna ube niyayenza seniyalwa. Ngoba manje uma lento invite abantu namhlanje nginama leader mina bekade lapha ama province apho. Ehle ama province abo be leader lapha. Kodwa ngakwazi ukuthi ngibalande mina lo bantu lapho. Ngibalande ngibalethe la ngabafaka enhlizweni zenu. Namhlanje most yabantu lapho. Angisemuhle kahle kubona. Angisemuhle kahle kubona. Imost yabo nje angisemuhle kahle kubona. Ngobani kunabantu abanethuba elihle lokuthi uma ngabe bafethu mina ngeke mina njengokhomo mina. Hayi ngibe njengokhomo mina. Ngeke mina ngibe mina imember yemember mina. Khohle yabona leyo nje mina njengokhomo ngeke ngibe imember yemember. Ngeke never nakancane. Inkinga esinayo lemkhontweni sinabantu abamember kumele ube ifavorite womuntu othize, lo muntu loyo wakuthandaka ke hayi ke yabo. Kunomntwana lokuthiwa ulokhunjana uAndiswa noMisa. La bantwana seme nabo ngekhathi enzima ku campaign la khona iEastern Cape ikhahlela ithi akukho umkhonto la Eastern Cape, umkhonto ogcina le kwaZulu. Batho uAndiswa no sikhona. Yabona sikhona singabase EC sikhona yabona. OAndiswa bayimela iEastern Cape la kwa TikTok. Mawubala ama TikTokers wawungakwazi ukubashiya ngaphandle OAndiswa. Kodwa ngikile isimanga ukuthi kwathi sekuphuma ilist yaseMabhida
kuyiwa eMabhida. Ilist eyaphuma kusho uKhomo lo wayengekho kuyo, yakhe sihanjiswa ilist inamagama abantu abangaziwa, yabuzwa kuthiwa siyababona bapho Khomo, bapho Khomo. Kwayikhandeka oKhomo bezofakwa ngoba sekubuzwe phezulu ukuthi siyayibona ama-TikTok list, baphi pho oKhomo la ngoba sibabona, ngoba oKhomo phela babangayona i-favorite yalabantu ababhala amalist. Kwayikhande belokhu njalo, kwayikhande kuthiwa Khomo siyakufaka egrouphini lana ngoba sihambile yafika bump ilist laphayana, yabhampa yabuza ukuthi yebo siyabona ama-TikTokers pho baphi pho la oKhomo pho la. Yaqala manje ngafakwa ngangena, mangifika laphayana egrouphini le eMabhida TikTokers, akekho uAndiswa, akekho uMisa, akekho uQueen Lebo, akekho uMkhonto kaShaka. Bonke la bantu abo-5 bafakwa yimi, imini umuntu abakhulumele. Laba u5, uAndiswa, uMisa, uMkhonto kaShaka, uQueen Lebo, oba u4 bakhulumelwa yimi. Ngathi mina why nibashile lama TikTokers labantu, asendi inamba zabo ba-edwa baze bangene kwilist. Kuyongiphatha kabi uma sengibona oMisa noAndiswa noQueen Lebo sebe against mina. Kuyongiphatha kabi lokho ukubona sebelwa nami, kodwa futhi mina umuntu wayekade bafakile bekhishiwe besalayiniwe bengafakiwe, nami ngangafakiwe. Kodwa ngathi mangabe nami sekuthiwa baphi pho oKhomo, ngoba phela mawuthi phela ama-TikTokers automatically awukwazi ukushiya ngaphandle. Mawukhuluma ngama-TikTokers omkhonto wesizwe awukwazi, noma kuthiwa ungayenza into yakho ngeke ukwazi ushiya ngaphandle. Umkhonto wesizwe nje uwonke nje, ake siyeke into yomuntu. Umkhonto wesizwe makuthiwa ukhuluma ngama-TikTokers uKhomo nje, angikhulume nje ngangakhuluma abantu, makuthiwa nje ama-TikTok umkhonto wesizwe automatically uKhomo uyamthanda, umthando uyangena lapho. Makuthiwa nje ukhuluma ngama-TikTokers nje omkhonto wesizwe uyathanda uthandi, uKhomo uyangena lapho, uKhomo uyaqualifya lapho. Kodwa siye eMabhida igama laKhomo lalingekho, igama laMisa lalingekho, igama la-Andiswa lalingekho, igama laQueen Lebo lalingekho, igama laMkhonto kaShaka lalingekho. Imini umuntu owafight ukuthi bangene kuleya group leya yaseMabhida. Ungangiphatha kabi sengibona nje oMisa, sengibona uAndiswa sebengijikela sebeba against mina, sebelwa nami. Ngangiphatha kabi lokho mina. Ukuthi mfowethu ngafike nginilwele mina la khona ebengekho khona mina, bangifaka mina ngoba ngingekho. Sengilwela futhi nina manje, seningaphakathi nina manje futhi senilwa nami futhi mina ngenza ubulima kahle kahle uma ngabe nginibiza. Ngoba phela manje ngeke ngibe surprise mina ngiyibuza Nkosi yami ukuthi ulwa kanjani nomuntu okusizile, ulwa kanjani nomuntu okuthathile wakufaka la kufake khona. Thenjiwe baningi abantu abengafakiwe lapha. UMadu nje wengafakiwe, nami qobo lwami ngangafakiwe nami. Uyikona ukuthi mawukhuluma ngama-TikTokers uthi ama-TikTokers hayi igama lami mina ukwazi ukushiya eceleni. Uyangithanda ungithandi noma kuthiwa ungizonda ngayiphi indlela, igama lami mina ukwazi ukuthi ama-TikTokers. Ngeke ngibone sekukhona ama-list nje kuthiwa ama-TikTokers, ngithi mina hayi bo kahleni bo. Bapha abantu esibaziyo thina, baphi abantu, bapha abantu.
ngoba kwathi uma ngabe sikukhamba ilist elami igama lalingekho, yayikhona ilist. Namhlanje uhlangana nama-post kuthiwa ama-TikTokers lawa abekhona manje amanye ngoba sesibuya kuma-election. Lawo nje ngempela ama-TikTokers lawo asekhona nje sekukhona ama-by-election, lawo nje aqhamuke manje nje esehlenyuka nje indawo ngendawo kuthiwa ama-TikTokers iwona nosho abantu abakwazi ukuma emkhontweni lana sikhampeye lana singalali nomaphumulo singalali kuthiwe hayi ikhali Eastern Cape ithi niyogcina lapho eKZN umkhonto bathi u-Anza nomisa. Hayi sikhona thina, sikhona bayibambi isi abantwana bama nayo isi. Namhlanje mangabe sekuthiwa ama-TikTokers bonke labo bantu abasabalwa, bonke la baya hawu nasomandla ngeke uyakanga wena buyele egameni lakho lapha